Sanibonani guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in. Yabonga kakhulu. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba uka-subscribe, busi like video, busi share you guys so that singakhula. Thank you so much. It has just helped the algorithm. I like the videos. It does help a lot too guys. It does help a lot. It shows the algorithm ukuthi you know what abantu bayithanda le ndawo, abantu bayathanda lama video. You like, you share, you subscribe, you do all that you guys. You will see how we can grow. So please do help us grow by liking the videos. Always you guys bezokwazi ukuhlala bekudonsela wona lama video akule channel. Yabonga kakhulu for your love and support you guys. Bengaba yini ngaphandle kweni. Thank you so much. Thank you so much guys. Now asikhulumeni ke accused number 2 uBongani Ntanzi you guys. Okukuthi uBongani Ntanzi siyazi ukuthi uyena bese boxing after Muzikawukhulelwa Sibiya when it comes to the SenzoMeyiwa trial lapha ngase Pretoria ngase enkantolo yemantshi ke ngase Pretoria. So ukuthi uBongani Ntanzi ukuthi izwe enkantolo yenecala la kwaNongoma ubengalazi uzwa enkantolo ukuthiwa unecala elikwaNongoma ese boxing uBongani Ntanzi you guys ukuthi ubeqala ukuyizwe enkantolo indaba yokuthi unecala la kwaNongoma umnumzana uBongani Ntanzi ongomunye wabangamangalelwa ecaleni lokubulawa kaSenzoMeyiwa njalo nje ukulalela kwaleli cala kuqhubeka enkantolo enkulu ke yaseGoli you guys. Siyazi ukuthi kunoMuzikawukhulelwa Sibiya kunoBongani Ntanzi kuno guys la kind of like ngiyawakhohla amagama abanye. I think uBongani noMuzikawukhulelwa those are the popular ones now. Abanye amagama wayo ngiyabazi mase ngithi ngiyawasho sengiyakhohliwe into ekanjalo kodwa ke bawu 5 abamangalelwa lapha when it comes to the SenzoMeyiwa murder trial. Bawu 5 ke you guys ke kodwa ke uNtanzi ukusho lokhu izolo ngesikhathi kuqhubeka ukuphekwa kwakhe ngemibuzo umshushisi wombuso uadvocate Ronnie Sibanda ngenkathi empheka ngemibuzo uthi lokhu kwenzeke ngesikhathi uSibanda eveza ukuthi nakuba uNtanzi ethi wahlukunyezwa ngokushaya nangokufaka ishubu kodwa akukho lapho okuvela khona ukuthi wakubika lokhu ukuthi wayehlukunyezwa yoGasi. uNtanzi uvele waveza ukuthi indaba yokubuzwa ukuthi unezikhalo yini uyiqale ejele lase Rustenburg nakuleli esetoke kulo iHoshi Mampuru njengoba kuqhubeka icala lika Meyiwa. Uthi ngisho nendaba yecala la kwaNongoma ngiqala ukuyizwa la enkantolo ukuthi nginecala mina kwaNongoma uma ngisekhaya ngihlale ngiya engomeni ehanjela amaphoyisa sesindaweni esihlukene kodwa awakazi athi kimi nginecala. Uthe kuleyo ngoma kahlale ihamba bekuba khona ngisho nesilo samazulu esakhothama. Uthi ingomeni igama lambe lihlale libizwa njalo babengangibophi ngani ngiyamangala mina ukuthi nginecala kusho uNtanzi you guys. uSibanda uvele wayihlaba inhlali ephendula uNtanzi ngelithi uyabonga kodwa akuyona into ayibuzile yena leyo. Yena ubebuze ukuthi akabi kangangani ukuthi wahlukunyezwa ngisho sekufika abavakashi edokisini abahambe bebuza iziboshwa ngezikhalo zazo. uNtanzi uphendule ngelithi yena akakaze azibone nalezo zivakashi ezihamba zibuza ukuthi bakhala ngani uGasi phakathi ejele. Uthi kaningana uSibanda uphinde wasola uNtanzi ngokuzakhela udaba lokuthi washaywa wahlukumeza but uyazakhela kodwa mina ngibona ukuthi uyazakhela you guys. Ngeke umuntu ongamele ngahlukunyezwa ngathiwa sezwa kudala ukuthi babehlukunyezwa bephoqa ukuba bavume ukuthi balenzile icala abakubo bethenjiswa nezimali ukuthi uzothola imali engaka wawungavuma ukuthi ulenzele icala uzoya uyobhadla something like that you guys. Khona sakuzwa thina allegedly. So udaba lokuthi washaya uyasiqambela lona ngoba ubufakazi beAVL automatic vehicle locator nobuka Mogane usergeant Ovusmuzi Mogane akukho lapho buveza khona lokho. So ukuthi akukho ukufakazela lokho kushoyo uSibanda ebhekise kuNtanzi. Uthi ngizokhuluma into eyenzeka kimi izindaba zezimoto angizazi angangingazi noma sezijikela ngasokwesokudla noma sezijikela ngasokunxele kusho uNtanzi oyiveza ukuthi uzwa ubuhlungu uma umbuso uthi usenga ezimithiyo uma ethi washaywa angisona isigange mina kubuhlungu uma umbuso uthi angikaze ngishaye kusho uNtanzi njalo icala leli saqhubeka you guys. Kushoyo ukuthi ayikho into yokuthi umuntu engathi ngahlukunyezwa ngashaywa ngabushaya iTube ulona Sibiya uthi wayivalwa ngamaplastic you guys bephoqwa ukuthi bavume ukuthi balenzile icala kaSenzoMeyiwa bengalenzanga. So angazi mina ke ukuthi kwakufuneka umuntu ozoyovalela for leli cala. Umbuzo wami uthi kuvikelwa abani? Kuvikela abantu abayi7 ababesendlini uKelly uZandi uLongwe umama kaKelly noZandi umthokozisi what I think umthokozisi something nobani abangani bakaSenzoMeyiwa laba babili you guys benolongwe bayavikela abantu ababesendlini abayibona abazi kwenzekani ngoSenzoMeyiwa. Kungani kuhanja kuyodingwa abantu beze beshaywe baphoqo ukuthi bavume ukuthi balenzile icala bengalenzile.
and sengiye ngasho before ngathi kungenzeka abanamanye amacala sizwile vele ukuthi ngathi akhona amacala athizeni abanawo esayidini. So lana kwase kufuneka umuntu nje ozosolwa ngokubulawa kaSenzoMeyiwa kuvikelwa abantu abawu7 ababesendlini abangafuni ukusho ukuthi kwenzekani uSenzoMeyiwa washona kunabantu laba abawu7. Siyayazi indaba yokuthi kuthiwa kwafika abantu ababili abaphethe ibhambathi cellphone money. Siyazi ukuthi lawo ngamanga istory saphekwa ukuze abantu bazozivikela into ekanjalo ikazi. And lokuthi uSenzoMeyiwa wadubuleka then wasethale hanjise esibhedlela washonela esibhedlela kuthiwa allegedly amanga la uSenzo wayevele seshonile nje ukuyiswa lapha lokungani you guys into ekanjalo nje bafika lapho nje betshela ukuthi hayi phela umuntu lokho ushonile into ekanjalo wayevele seshonile wadutshulwa ubani kwaphuma nodaba lokuthi kwakuphikisana uSenzoMeyiwa benolongwe ethwala ulongwe wayephethe isibhamu esadubula uSenzo sasesalongwe into ekanjalo you guys. But mabexabene lapho belo ukheli wathi uyalamula. So umbuzo wami ukuthi isibhamu sasiphethwe ubani onguye wa release ibullet la dubula uSenzo kwaqala manje sokuphekwa istory ukuthi sizothi sithi abantu abawu7 ababesendlini bayazi ukuthi kwenzekani abafuni ukusho you guys. So labo bhuti lama bethi kona bayashaywa baphoqa begqokisa ama plastic beboshwa ama tube kusenza. I mean I don't think they are lying. I don't think they are lying. Ngenzeka bana macala somewhere yes kodwa leli kaSenzoMeyiwa ngiyala ngithi mina this is just my own opinion. I think abalenzanga leli cala babeshaywa vele bephoqa ukuthi vuma ukuthi ulenzile ukhona umuntu washaywa wayichamela angazi umunye umuntu wazi wayingcolisa ngokwetshela entaba into ekanjalo Muzikawukhulelwa washaywa nje wazi wayingcolisa ngokwetshela entaba. Imagine ephoqa nje ukuthi bavuma ukuthi balenzile icala ngoba kuvikela abantu abawu7 ababesendlini. Namanje abantu bayakhala ukuthi kungani kungaboshwa abantu abawu7 ababesendlini ngoba bayazi ukuthi kwenzekani kuSenzo babhizi baya protectana kuyofuna abantu le bashaye bahlukunyezwe ukuthi mabavuma icala leyo ukuthi unamanga uNtanzi ukuthi washaya. Mina I think it's a lie. I think it's a lie. I don't think unamanga uqinisile nje uqinisile bashaywa baphoqa. This is just my own opinion. Angazi you guys waseboxini uBongani Ntanzi after Sibiya bayifakazela enkantolo ngalokho kwenzeka kodwa ukuthi kuthiwe banamanga ukuthi bashaywa no that's a lie you guys. But anyways this is just based on my own opinion as Bongani Ntanzi esebhokisini efakaze enkantolo ngokwenzeka you guys ngokwenzeka ngenkathi eboshwa ephoqwa ukuthi avuma ukuthi umbulele uSenzoMeyiwa. These are just my thoughts. Share your thoughts in the comment section. Ungakhohlwa ukuyilike ivideo ungakhohlwa nokusubscribe ukuze ke every time mangipost video uzoba notified ukuthi sengilahlela ivideo sungayibuka ke. Thank you so much you guys for love and support. Ngizonibona futhi ku video elandelayo. Bye.